Ndibe busy ncwaba impela njengomuntu oMandela noma njengondoda upresident ngizwile ndoda kuthiwa icabinet yakho yarishafula. Cha namhlanje impela ngiyakhuluma impela nje angazi le khona necabinet engingayazi nje ukuthi yade yenziwe ubani manje impela ngichaza ngiyenzeka angana ma uyikufashafula yini noma ukuyidiliza nje yonke angazi kodwa kusala namhlanje impela ziyenzeka ngo6 o'clock ngizwe umchuno online destination yeah usho ukuthi kungenzeka nathi sithole ikhundla noma sikhishwe nje impela kunjalo nje mkhulu kunjalo nje mkhulu phela mkhulu ngiyabona phela nawe hayi uyacebezela uphuma embizeni athi ngiqhumela ikhundla awusaqhumile kanje hey ngiqhumela ukuthi ngithole isikhundla mina mfowethu ngicela ukuphatha utransport ngeke ubani speed limit ngeke kule umulungu ubani mfowethu ozophatha lapha ngolo bhube isayi washo speed limit mina ngizophatha kuphi mfowethu maybe ngosejemela uthoye kumgqoqo ojemela thiwa hayi tell why do as you like imake manje mina ngiyongena kuphi usondele kwi-mic bayakhala abantu bathi abakuzwa ngizokufaka lapho arts and culture alright so kanjalo masingena 065